Qina Mbokodo ulili lo uZanele waGumede unobhala wenu jikelele lo ku-association wethu esiuqalile wePhinifa neDuku Traders Association uzwe lonke lo wase South Africa. So njengoba silana sizomema sizoncenxa abantu base South Africa ikakhulukazi besifazane abasebhizinisini leDuku nePhinifa. Njengoba sazi-ke ukuthi umnetho wethu uhlale ushone phansi ingenxa ukuthi imisebenzi ayikho, so thina njengamakhosikazi sihlela ukuthi sikwazi ukuthi siqoqe wonke amakhosikazi asebenzayo nangasebenzi ukuze akwazi ukuzimela. Njengamanje siyayisa forma u-association ozomela wonke umuntu wesifazane wase South Africa ukuthi akwazi ukwenza imali enza inzuzo ezakuyena ngaphandle kokuhlukumezeka, ngaphandle kokuthathelwa ibhizinisi lakhe linikezwe abantu bokufika. Njengamanje ke sibhekene nenkinga makhosikazi ukuthi umsebenzi wethu esawushiyelwa abazali bethu asisakwazi ukumanage ngendlela ngenxa yabantu abafika bethi bezosebenza sebephenduka ama-owner njengamanje. So ngizothatha leli thuba ngithi wena muntu wesifazane ose-South Africa odayisa iDuku nePhinifa, sondela ujoin u-association wethu la sizokwazi khona ukuthi sikumele, sibe nabameli abazokumela ukuze ukwazi ukuthi umsebenzi wakho uvikelekile ngayo yonke indlela. So esokucela-ke namhlanje ukuthi sonke sijoyine sijoyine inhlangano ezokwazi ukusilekelela. Njengamanje ngizodedela usihlalo wethu aqhubeke nodaba. Ngiyanibingelela Mzansi Afrika, ngiwuThabisile ngwaKaNgcobo kodwa abaningi bangazivokotha bo. Ngiwusihlalo-ke walenhlangano eqaliwe iPhinifa neDuku Association eKZN, kodwa i-national ila ithina national kahle kahle ngoba ithina abaqalwe la. Into edale ngasukuma ngaqaqwa lenhlangano eyangiphatha kabi kakhulu ukuthi omama bekhaliswa ukuthi abantu bokufika sebefike nabasithathela umsebenzi wethu. Thina bekukhona umama, ukhona icustomer, ukhona umfana obesiza umama whoever owesifazane wokufika obekwazi ukuthi alekelele umama ukuze umsebenzi uphume uqhubeke uye phambili. Wathi esuka umfana wabulala umama, not ngoba umama ubefile exactly, umama ubengafile ubekhona but kungathi akasaphili, sekuphila icustomer nomfana. Athi esuka umfana wabothi hayi umama uyakwazi ukufa kodwa ebephila, awuthi ngiphinde ngithathe iChina ngilifake li-ede la kulo josana wami, ngiphinde futhi ngithathe i-Ethiopian ngili-ede kulo josana wami, ngibaqoqe bonke ngibahlanganise sibe into eyodwa. Kusho ukuthi kwagcina ukuthi umnotho wethu uyaphuma uya emazweni angaphandle, akhele i-KZN or nenye iprovince kulama-province awu-9 esinawo. Sagcina sesingasakwazi ukuphila ngaleyo ndlela. Ayisabona samakhosikazi ukuthi akuyona indlela yokuphila, ngeke size siphiliswe abantu bokufika ezweni lethu esilivotelayo lo baba mkhulu. Ngaleyo ndlela-ke sisukumile safoma lo association. Kulo association wethu asivaleli muntu ngaphandle, wonke umuntu osebhizinisini nationally siyamncenxa ukuthi akeze asondele sisebenzisane. Nabamatekisi siyawucela u-association ukuthi nawo ukuthi mewuzwa lento esiyishoyo isikhalo sethu nawo usondeze sibambisane nawo, ngoba kwabona kunokuthi imoto eyilayishe long distance mhlawumbe ilayishe after 3 days or 2 days. Into edala lokho hayi ukuthi idalwa ukuthi umsebenzi awukho, ingoba abantu bokufika yonke into bayiqoqile bayenza yabe yabo. Omama bebesuka emakhaya bezo-order eThekwini abasezi, omama abebedayisa koMpangeni kobani abasanazi indawo noma bekhona edolobheni bedayisa. Akusafani nakuqala ukuthi uyazi ukuthi ngedate ukuthi ngizosuka ngiye eThekwini ngiyo-order. Nosomatekisi ngaleyo ndlela bebehlomula. Manje sekucacile ukuthi thina as ama-South Africans akufanele sihlomule lutho. Ngizodlulisela ku-treasurer wami aqhubeke anichazele ukuthi ujoyinwa kanjani, zonke ezezimali uyena ozoyichaza. Ngiyabonga. Ngiyabingelela uThabisile
wakaMzila Mbele uMadlamini owaziwa ngokuthi uMadlamini zobe ngikuchaze kahle lokho kaMbele ngoba into zomndeni la asikho ke emndenini sisebhizinisini yephinifa neduku njengoba eseshilo usihlalo wami ukuthi mina ngiqondene nezimali la ufuna ukujoyina khona sijoyina ngo150 kodwa siuthatha for 6 unyaka wonke kusho ukuthi 150 kodwa kuze kube unyaka kusho ukuthi u600 imali siyonke uma uzojoyina uassociation ujoyina noma ngabe ukephi uyakwazi ngoba sesinayo i-account esinayo esivulile uma ngabe ufuna zonke izinto uzoxhumana no-secretary wethu akazi ukuthi uzoyithola kanjani noma ngabe ukude noma ngabe use-Cape Town noma ngabe uma ufuna ukujoyina uzojoyina le nhlangano yethu ivuleleke kuwona wonke umuntu asikhethile kodwa-ke okubalulekile ukuze sikwazi ukuthi uhambisana nathi sidinga ujoyinile. Ngiyabonga. Ake ngivane ngibonge ngiyacabanga ukuthi sizwile uma kwenzeka ukukhona ongazwanga noma ufisa ukujoyina sizokwazi ukuthi sishiye inamba ngezansi inamba zethu lana izosithola khona nje okubaluleke kakhulu ukuthi sifuna ukubuyisa umnotho wethu ubuye kuthina njengamakhosikazi ubuye kuthina njenge-South Africa. Amanda Away. Amanda Away. Iphinifa Yes. Iduku Yes. Viva Bogota Viva Viva. Viva Bogota Viva Viva. Ayibuye Africa ayibuye Ayibuye. Ayibuye South Africa ayibuye Ayibuye. Awubuye umnotho wethu awubuye Awubuye. Ake sibuze ke thina ke njengabahlali base South Africa khona laba bantu ekuthiwa omkhosi abaqhamuka nxazonke uthini umyalezo wenu ukubona njengoba beza la eThekwini besuke bezothenga amaphinifa bezodayisa amaphinifa into eningabanikeza yona ukuthi nibazise ukuthi now sekufanele baxhumane no-association makufanele bathenge iphinifa nithini kubona? Sidlulisa ukubonga okukhulu kulo mbuzo umbuzo obaluleke kakhulu loyo ukuze wonke umuntu angathi mesehlangana nomuntu othunywe ku-association because ngeke asabona thina uzobona umuntu angamazi so ngalo ndlela sisho ukuthi umkhonzi mesuka let's say usuka e-Eastern Cape ye-KZN uyothenga iphinifa siyamcela ukuthi axhumane no-association wethu ukuze akwazi ukuthi athenge ngeprice efanelekile angagcini lithenge khoneni ebafaneni bokufika noma ezitolo iphinifa litholakala emgwaqeni litholakala eMentseli litholakala emakethe indawo ezu3 ozothola kuzo iphinifa eThekwini hayi esitolo somuntu wokufika hayi kumfana emgwaqeni anizukudayiselana manje emakhoneni akekho umfana ozokuphosela iphinifa ngaphandle ukuthi uye emgwaqeni uyothenga iphinifa kulabo mama esibabona njengamanje. Nithini komasipala okuyibona khona lento ebizwa ngo-local bathi o-LED local economic development niyafuna inibalekelele kulento yokuxhasa abantu besifazane ukuthi bakwazi ukuthi niyayidinga nemshini nithungelwa abantu ngiyanizwa ukuthi nithi nithungelwa abantu bokufika kodwa omasipala baphethwe yithi yini eningayibatshena yona ukuthi banilekelele ngayo? Ngokuphendula nje lo mbuzo obuzayo ukuthi ake ngithi komasipala siyacela siyancenga ukuthi kubona konke abangakwazi ukuthi basilekelele ngakho siyacela ukuthi basilekelele ngoba asithathe entweni kufana nokuthi manje siqala phansi ebese sikwakhile kuhambe konke shuthi sizama ukubuyisa obekuhambe lesikhonyane ukuze sikwazi ukuthi siphinde siphile ngoba imisebenzi eSouth Africa inkinga esibhekene nayo ayikho uma sizophinde silahlekelwe yilokhu esinakho akushuthi ngeke sisakwazi ukuphinde siphile inhlobo sife siphila thina omasipala nje siyacela ukuthi uma bethanda ukulula isandla basilulele isandla especially emshinini imshini siyayidinga indwangu siyayidinga nje kuningi esidingayo kodwa lokho esobe sikuthola sokwamukela kona ngaleso sikhathi asikhethile ukuthi sifunani manje
ngiyabonga. Nisasho njalo nje uzo-eda secretary. Ngifuna ukubuza nale yamabhilidi. Ngezwa la nifika ukuthi emabhilidini aninawo wonke amabhilidi aphethwe amaSulumane. And niyakhokha kulamaSulumane yonke le mali eniyenzayo ibuye ihambe yongena kulamaSulumane aniqashisayo. Nithini ngomasipala ukuthi bahlonza amabhilidi wabantu abathungayo bese benisupporta ngokuthi nibe nawo amabhilidi azonilekelela. Nithini ngalokho? Ngizophendula nje lo mbuzo osibuza wona umhle kakhulu ubalekile. Indawo siyayidinga kakhulu indawo kumasipala wethu esimvotelayo. Umasipala siyamvotela kodwa ekugcineni sithi nesinganayo indawo kusebenzela. Siyayidinga indawo kusebenzela asiphe mhlambe nje ibhilidi lonke ekuzoba nje kusuka phansi kuzofika phezulu noma ngabe u18 floor ozosebenza thina abantu abathunga iphinifa okuzoba nje indawo yephinifa kuphela ngoba sinenkinga siyarenta siyafa irent kwale mali esiyitholayo iphelele rentini kulo mzuzu iphelele rentini ebantwini abanye abokufika esirenta kubona la esingeke size sikhulume kakhulu ngoba ngasemnyango siyacela nje uhulumeni asize asinikeze indawo eqondene nathi bathungi. Siyabonga. Bengicela ukungeza kulokho besicela omasipala ngoba sihlukumezeke kakhulu nje ingenxa yabanye bomasipala bethu abanganakile izikhalo esisuke sikhala ngazo njengokuthi abantu bokufika asibaceli emgaqweni umgaqo esinayo vele mincane yanele thina abantu bokufika asibaceli emgaqweni lokho ngithi angikugcizelele ngoba sesihlukumezeke kakhulu kubuhlungu ukuthi uwumvoti wase-South Africa odela isikhathi sakho uhambe uyobamba ulayini omude bese kuthi ekupheleni kosuku utshele umuntu okufika athi wena uvotela ukuthi kubuse yena aphile i-soft life e-South Africa wena uhlupheke kuba amazwi abuhlungu nelilumelayo engagcina leyo nto idale kwachitheka igazi. Kodwa-ke ngoba besingavuli-ke thina ukuthi kube khona ukuchitheka kwegazi sesacabanga so mama ukuthi asiqale lo association ukuze le nkinga esinayo siyisolve ngendlela efanele hayi ngendlela ukuthi sisebenzise izikhwepha. Ngiyabonga. Siyabonga. Mina ngifuna ukuchecka kokugcina mhlambe thina njengabantu esilandelayo kinina nathi mangabe kusilobola nje siyesithenga amaphinifa noma kuyashadwa amaphini noma umakoti iphini ayikho la awukho umuzi ongenalo iphinifa sayinqena ukusho kodwa kusho ukuthi awukho umuzi ongenalo iphinifa noma ngabe kuthiwa isemhlanga likhona iphinifa noma bekuthiwa isemakhaya likhona iphinifa so yingakho niliprotecta leli phinifa. Kukhona kokunye la uke kwavela ukuthi nina njengo association abanye bathi ne-associated nama-political parties mhlambe nayo le kufanele nicacise kubalandeli benu ngoba izohamba ihambe bafuna ukwazi nabo ukuthi ithini lento. Ngicela ukuphendula lo mbuzo ngokukhulungana nazi siyinhlangano ezimele engahlanganisene napolitiki ephakathi kodwa ungaba la kuthina omunye weyinye inhlangano nomunye weyinye inhlangano kodwa into esihlanganisile lesiphokophelele ukuthi sikwazi ukuthi sivuse lo mnotho wethu osuhamba esiubonayo umuka nomfula ukuthi we ANC we IFP we EFF we MK uma ufika nosizo kuthina ngoba sihluphekile sizokwamukela lokho okufika ngaleso sikhathi asicwasi umuntu bonke kuthina ulungile njengamanje ngoba thina sixakekile asizosho ukuthi ngoba wena uyi-ANC buyele eceleni wena ngoba uyi-MK buyele eceleni wena ngoba uyi-IFP siyamukela thina ukuze sibe nani siqhubekele phambili ngoba inhloso yethu siphokophelela ukuthi kusasa basibone sinyukile kwenye level hayi la sikhona namhlanje nje basifika sikhala sibuye ngelinye ilanga la sesibonga sithi hayi siyabonga yazi into esiqalile siyayibona ukuthi sithathe la phansi yasibeka phezulu. Ngiyabonga. Okay nobhala ke sizwe la uke wathi kukhona abantu abazogada umzila nisho njalo angithi nithi nigada umzila ake ngicheke la egadeni umzila
ninabo yini abantu on the ground abanye abenzi operation yokugada umzila? Okwamanje bakhona abantu abaqashiwe abazosilekelela ukugada umzila wethu. So ibona abazokwazi ukuthi bafake i-uniform, basemthethweni, banamakhadi abazowa introduce even iqhamuka amaphoyisa noma iqhamuka umasipala. So ngalokho nje ngifuna ukusho ukuthi umzila wethu ugadiwe, and siyacela ukuthi nani bomama lani khona umzila nogade njengoba senze nayithola nje le message, ngicabanga ukuthi izofika kuzo zonke indawo. Sicela ukuthi umzila ugadwe nawe mama wephinifa, ugade umzila wakho lo. Ungagadwa iphela abantu abazoqashwa u-association, kodwa nawe uyibophezela ukuthi owami umzila ngiyawugada futhi ngizowuvikela ngayo yonke indlela. Zikhona inamba uzokwazi ukuthi umpimpe into oyizwayo, ungaze uyithola ususenkingeni ukuthi usuceba umakhelwane wakho kuyi-public. Uzokwazi ukumpimpa bese bayafika abantu esibaqashile ngokusemthethweni bazolekelela leso simo ozobe ubhekane naso ngaleso sikhathi. Siyabonga, ningashiya-ke inamba zenu masifuna ukunithinta. 076 4306 605. Eyakho Inamba kaSihlalo leyo uma uhlangabezana nenkinga. Inamba yami ithi 079 85 77 317. Treasurer. Inamba yami ithi 060 327 1649. Siyabonga-ke nithini-ke nidla umzila. Sidla umzila. Yathi njengoba